bonke abafowethu bonke nasezansi South Africa. Ngibhalayo kula magruphu yenu lawo, ani strong. Abanye uma sebeyibhalile i-post bayayiphindaphinda. Manje konke lokhu okukhulunywa ama-post adlulile ahlangana neyigemegeme ey'khona, cause abantu kusho kuthiwa bebengakhuluma umaskandi or bekhuluma. Uma kunomuntu ekuzonda uyakuzonda nje, uma kunomuntu ofuna ukwenza okubi uzokwenza, whether ukhulumile or awukhulumanga umaskandi. Why ngicabanga ukuthi izinto ey'buya kumaskandi zonke? Nansi enye i-post, hhayi lo ubhalile akubhalile, asazi ukuthi ukuxokozela lokhu kuyophelelaphi. Laba bantu abasithandi ngale ndlela thina sibathanda ngayo. Lokho kumele nikwazi bafowethu. Noma singawafaka amaphosti, nizame ukuhlanganisa ubufakazi into engahlangani, abasithandi okwangempela. Uma ukhumbula kahle kuleya minyaka edlulile, lezi nsizwa y'sencane y'safika, ithalente ingakapholishwa kahle, kusangamadayimani angakapholisheki kahle. Kuningi ezakufunda ngendlela, kubuningi ubunzima ezakuthola. Ama-challenges zayiwathola usuku nosuku. uMthandeni watholile awakhe amaningi futhi. uKhuzani owatholile awakhe amaningi, hhayi indaba yokudlala, amazondo wawathwala. Okunye akutholayo okubi ukuthi ama-opportunities avela eza kuye wayewatholelani. Amazondo amanye aba ngalokho ukuthi why yena. Abantu laba basebenzela emakubo, basebenzela ama-families wabo, iy'ngane zabo, impilo yabo. Kushathiwa thina sibathanda kanjani, kushathiwa thina sibalola kanjani. Lokho akusho lutho ekugcini kosuku. Baney'mpilo okumele bey'phile, nabo bazo-represent-a i-legacy yabo la. Iy'ngane zabo ey'zo-take-a over kule zinto abazoy'shiya. Thina njengabantu ababukelayo baseceleni, asikho isidingo ukuthi izinto zibe serious, zibe deep ngandlela okuyiyona. Ukuchomelana, ukuthanda amaqhawe kuhle, ukubhokana lapho nalapho impilo yakhona. Kodwa ekugcini kosuku kumele sazi ukuthi ngeke besithande ngale ndlela esicala basithanda ngayo. Noma sesilimele, noma ungaba senkingeni, ushoda ngemali, ushoda ngani, akube kusanandaba ukuthi wena ububambe o-live, ububhala amaphosti, wenza amavidiyo ko-YouTube, ukhuluma ngayo ey'tatazini zakho zako-WhatsApp. Akube kusasho lutho lokho, uxakeka kunjalo ngoba umuntu usuke enabalandeli abaningi, bebaningi abamthandayo, and futhi kusuke kukuwena ukuthi why lo mculi loyo umthanda ngendlela osuke umthanda ngayo. Kodwa the way esithanda ngakhona abaculi, sesifuna kube ngathi thina sikolotwa something, sifuna ukwenza izinto emagameni abo as if bona bafuna lokho, noma yinto esiyithunyiwe. No, ukuyilwela ngoba usuke uthanda umculo othizeni sekuyi-choice yakho, uyithandela wena. Nanokuthi usuke uyothuka umculi ongahlanganiseli lutho naye, kusuke kuyi-choice yakho, usuke uyithandela. Usuke ufuna ukuba negama elibi emphakathini ngokuthi waziwa ukuthi uthuka umculi thizeni, umuntu ongahlanganiseli lutho nawe. Yonke into eyenzalayo iyi-choice yakho. Yilokho kumele sikwazi, yilokho simele siku-understand-e futhi sikwamukele singabantu. Kodwa ekugcini kosuku kumele sazi ukuthi akuyona impilo la, akuyona into e-right le. Ukuthi nje situse lokho esuke sikutusa ngaleso sikhathi, kodwa akuyona into esesingama ngayo, sizimelele kuyo, size siy'tshele ukuthi iyona mpilo le. Kunezinto ezingale okumele sizenze singabantu. Ukuvusa amakhaya, ukuwondla, ukukhulisa abafana, ukukhulisa amadodakazi, abe abantu abaqotho, befunde impilo, bazi ukuthi impilo iyahlonishwa, izinto ayithathwa kalula emhlabeni. Nobunzima-ke nobu-dangerous-ke bempilo sekuyiyona esikhathini samanje. Sibe isibonelo esihle kumakhaya esiphuma kuwo, senze kahle nasemphakathini. Hhayi sikhule ngomnsizwa okungasisizi ngalutho, nanokuthuka inhlamba online, cela ama-location, ukuxhumana uphuthu, lokho sebekwenza i-trend ebhedayo. Ziningi izinto esingazenza. Okukhulu kakhulu nje ukuvusa amakhaya esibuya kuwo, especially thina esiyizinsizwa. Sibheke ukuthi asingeni yini emgodini or emseleni lapho kwagaxela khona obaba bethu abangakwazi ukuthi benze ezinye izinto, thina singangeni kulowo mgodi loyo. Yizona zinto ey'balulekile lezo okumele siy'bheke. Kumele sibe ama-great good example
kula bantu abeza ngemuva, la bantu abasilamayo, osisi bethu bebone ukuthi hhayi ubhuti la ekhaya wenza kanje kanje, into enhle ayenzayo, nathi siyabona ukuthi cha, amaphutha yena unawo kodwa la nala uqondanisile. Ngoba impilo kamaskandi akuyona into ongathi uma usuyibuka nawe uthi uyahlehla, uy'qhenye ngayo, uthi uyayigqaja ngento kamaskandi. Yinto nje eshalo, umgodi nje omncane nje, into efika eduzane, akuyona into engaku-sustain-a isikhathi eside. Izinhlamba nani nani, into engekusiza ngalutho, into ekwakhela igama emphakathini. Uyogcina waziwa lezo nhlamba lezo and then what? Akunalutho. Abafowethu laba nabo bafika bezocula, kuwumsebenzi wabo, bathandwa-ke abantu-ke, kuhle-ke lokho. Kodwa izinto lokhu zenzeka, ukukhuluma lokhu sikukhuluma, amagama lokhu usuwashiya, awekho right, awekho kahle. So, ukufeva umuntu, umsaphothe umuntu kusuke kukuwena, kusuke kuyithandela. Kodwa-ke sibheke indlela esiziphatha ngayo nangendlela esikhuluma ngayo online. O-Facebook-ke abadilithi-ke, into yakhona ihlala forever laphayana. Uyothi noma usubona ngelinye ilanga ubone ukuthi hheyi, wake wayikhuluma nawe into ebhedayo, into ebuhlungu kanje, ukukhuluma nje ngegama lomuntu, umgxeke isidingo singekho. Uma thina singa-understand-a ukuthi abaculi baney'mpilo zabo, bay'philela bona, bacula ukujabulisa thina, lokho kuyosibeka endaweni ekahle, ukuze singagaxeli size senze ngathi sazi kakhulu or sekumele benze into ey'thize ukujabulisa thina. Lokho kuyosikhulula kahle kakhulu. Singafuni ukuthi into ethize ngenkani yenzeke kulo mculo osuke simthanda ukuthi akube ukuthi uma kungenzeki okusho ukuthi uyavalela, no. Kumele si-understand-e ukuthi yonke into ayiyona ngalo mculo osuke umthanda. Kunabanye abaculi abangenza kangcono, abangacula kangcono, abangathrenda kangcono. As soon as si-understand-a lokho, ilapho esu-understand-a khona ukuthi okay, umculo into ekanjani. Kwakhona khona ukuthi kuze kube nabalandeli, abaculi, umuntu abe nama-fans, khona kunobukhalithinyana leyo nto leyo, kunephuthanyana khona lapho. Into enhle yabasebenzela abanye, nabanye siyabasebenzela. Khona ukuba umlandeli kuba nenkinganyana ekhona phakathi ngoba abanye abakuthandi nje ukuthi umuntu ulandela ubani. Abanye bazi ukuthi ngoba sengilandela umculo othize, yonke into kumele ibe ngaye, which is not true. Inkinga iqala lapho-ke, sekufuneka yonke into ibe ngobani? Ibe ngalowo mculi loyo esuke simlandela. Asi-understand-eni ukuthi akunjani. Uma u-neutral, umaskandi udlala kahle, akekho omdlalayo ebese ufila guilty. Awungeni ku-TikTok uma wenza amavidiyo wakho or wenza i-live sekumele ngathi kumele uzichaze. No, uphila ngendlela ophila ngayo nothanda ngayo. Le nto le esibahlula abantu aba-neutral ukuthi bayenze. Umuntu uthi uyakhuluma bemgxeke, nowangale ethi uyakhuluma bemgxeke. Thina lo mculi singasazi-ke ukuthi umuntu kumele akhulume athini. Bafowethu, iy'ngane zakwethu, omaskandi akumelanga ube njalo. Othanda ukusaphotha, othanda lowo mculi thizeni akamthande, othanda umbala o-blue, o-red, onjani njani akay'qokele. Kodwa kumele sazi ukuthi umculo siwulandelelani and siwuthandelani. Ngiyabonga.